Africa my continent, Africa my home, sise-Africa, eSouth Africa, KwaZulu, Ogwini. Nomasipala sithe ubani? Serenkonyeni la. Lesi sigodi kwaNositha. Khansela la Mtumseni Cele uWard 27. La ekhaya kwaDoyisa. Yeah, Kwalo kwaLithanga sibonga sesenzana. Okwalithanga, Walthanga. All right. Mfowethu. Sihamba ngodaba olubi. Sihamba ngomuka, sihamba ngasehlo. Uzokhumbula udaba lwenzeke ngomsombuluko ku N2 of ramp yaseMhlali la khona imoto ebisuka eBhalito ithwele abantu ntambama ngabo 7 6:30 to 7 amaphoyisa abesola ukuthi imoto ehijackiwe kwase kuba naleyo miscommunication ungahlangani kwenkulumo imoto ababeyilandela bayibona ifana nalena bebeyifuna phoyisa kuthiwa avulela ngenhlamvu kugcine kunabantu abadubulekile ke balimala bangena ezibhedlela omunye wabantu abadubulekile owala ekhaya ubaba wala ekhaya odubuleke kwathi izolo kwasekufika kwizolo uyashonela izolo yeah izolo kwasekufika umbiko ukuthi sekumehlule wadlula emhlabeni yikho ke sila sizokhuluma nendodana yakhe endala izosithatha isibeke bese siyabuka ukuthi kuplus ngabamba khona siAfrika sisonke sindawonye ukuze yeah mfowethu ngicela usithathe usibeke uba namagama kaphelele igama lami ngu-Andile waLuthango. Yeah, so baba uzithulele Petros Doyisa kuyena obesengozini yokuthi adubule adlule emhlabeni. Le ngosi atenzeke lapha eMhlali eBhalito. Yes. Lezi indaba zokuthi ubaba udubulekile okokuqala nje wona zifika nini kuwe zifika ukuphi? Izindaba zifike ngolesithathu ngitshela sesami omncane ngifonela ukuthi ngizwile na ukuthi ubaba ngishoni sorry ukuthi udubulekile and then wabese nje ukuthi udubuleke because bese kwazi ukukhuluma so wathi izinyawo ngasifili so that means umuntu ade ezoba paralyzed and then ngabe sengasinobe ngazwanga indaba ngabe sengiyabuza ke ukuthi ngabe kwenzakaleni mhlawumbe and then wathi akazi but uzwe ngazithiwa bekuyizimpi zamatekisi and then ngabe sengiyazama nami ngena Facebook ngizama ucheck izimpi zamatekisi engizikhumbulayo akikho into bengikhumbula but ngebe sengikhumbula ukuthi Monday khona into engingayifunda about itekisi edujulwe amaphoyisa but then angibanga sangitshela ukuthi phela mhlambe naye bekuleyo tekisi le uyifunda kuphi ngesikhathi uyifunda bengifunda ngisendlini because ngabe nje emsebenzini ngabo noma ngidrive nje ngibe emsebenzini ngifike endlini and then ngiphumule bese ngiyazilalela and then ngicheck into ezincane ku Facebook then ngabe sengibona lokhu uzana ivideo ku Facebook but then ngafuna just like mufu usukufunda but ungena interested in so ufuna nje so wenza into ukuthi and then bese uyascroll awubi nayo le yanto la ukuthi mhlambe umuntu that is close to me. Yes. Uyanini ukuyobona ubaba mase kufike lezo ndaba lezo? Angiyanga ngolokhuzana ngolesithathu ngesikhathi sentshela ulwazi because bheke ethe umuntu osegcine i-conscious mina ngikwazi ukukhuluma because nami ngisampintshekile ezimeni sezimali and everything so when ngikwazi ukusuka emandini ngiyakile because ngingestenga. Yes. So bengumuntu vele mhlawumbe mase ngithola mhlawumbe nasente then ngihlanganise mhlawumbe sihlangane nayo seswami sihambe sombheke sibone sihlole situation ukuthi ime kanjani until kaza ngifonela izolo ngabo I think yeah mhlawumbe ngo-10-11 sengitshela ukuthi ake usedlule emhlabeni so ngebe sengiphuthuma khona ngazo sikhathi leso. Okay. Yeah. Awuchazele nje umuntu nizingane kababa nibangaki umama uphi? Okay.
Sizingane zikababa siwu-4. Yes. Mina omdala kusisi wami, khona omunye ubhala wami ozemva sisi wami, then bese uba lo mncane lo kade simina lapha. Yes. Omncane kakhulu. And then from esidini lama-ke ukhona usisi wami omdala naye o-attende lo umngcwabo kade sikhuluma ngawo ekuqaleni. Okay. Usisi wami omdala. Oh, okay. Awutshele umuntu uthi njoba silana nje umama uphi. Okay. Njengamanje umama u-attende omunye umngcwabo. Yes. Wakhona le family kasisi wakhe. Kudlule uhusband wakhe. So attende lo mngcwabo lo. I think bazobe ngcwaba kusasa. So lezi ndaba lezo uzithola nje u-attende lo mngcwabo lo ngale. So mesuka kulo mngcwabo ngale uzobe sezo-attenda lo alikhaya. Okay. Chazela umuntu ukuthi abantu ngaphandle kababa ukhona omunye osebenzayo, usebenza into eqinile, tohozayo. Okay, no akekho umuntu osenza into eqinile or enkulu kakhulu. Kusayimina nje nakhona ngifuna ngeke ngisho izinto eqine kakhulu but ukubamba nje lapha nasakwazi ukuthi sihlanganise into esiyosidinga ngaleso sikhathi leso. Yes. Siqhubeka phambili but nje akekho umuntu otohoza kakhulu. Umina nje otohozayo and then nosisi wami naye ubambile nje piece job nyana yakhe lapha nalapha. Yeah. Africa my continent, Africa my home. Mhlambe ke okuncane esingakwenza ukuthi kulesi simo bekusona basemanzini. Kulamanzi akuwona. Singene nabo kulamanzi, siphume nabo kulamanzi. Kanjani na ukuthi kube yithina siyuthole la emahlombe ethu umncwabo. Bengabi nalezo sinto. Izinto already sezikhona ukuthi ubaba uyi-breadwinner akasekho. Noma naye bengasebenzi into etheni kodwa uyena obeyi-breadwinner la ekhaya. Njobe engasekho nje kuselele izingane noma wazi nje bese echazile ukuthi akekho kuvela isifo ekhaya kubo dadewabo ushonelwe umyeni wakhe. Kuphandle nje. Mhlambe ngizokukhombisa kancane la ngaphandle ubone isimo sala ekhaya ukuthi isimo esinjani. Isimo lesi sidinga ukuthi sibambe lokho kwangempela. Sibambe nje siqinise ngempela kwenzela ukuthi ke okuncane siyokwenza bayothobeka amanxeba noma izingeke ibazi iphele kodwa amanxeba ayothobeka ukuthi abantu base-Afrika, abantu base-South Africa bavele basibambisa lezi izinto asangazizwa ngendlela obekubhlungu ngakhona. Ubhlungu okuhambisana nezindleko kucindezela kakhulu kanti ingcono uma kubhlungu buhambe bodwa izindleko zihambe zodwa. Elami ke lilodwa lithi azibambe ikhona indleka siyithwale thina. Ilelo nje igama ekufanele sikwenze makusuka manje ngizophumelela la ngaphandle ngokukhombise ukuthi lokho angikhuluma ngakho akukhona ukuthi ngiyakusho nje uzoyibonela ukuthi kuphandle lokho kwangempela asambeni. Kulungile hlalani. Noma sekumnyama kodwa uzobona ukuthi nasi isimo esinaso. Sona isimo esinaso lesi. Uyabona ukuthi nasi isimo siqala ngalesi simo lesi. Usibone kahle. Kumnyama kunjalo. Sizama nje ukuthi uhlanganise ngamehlo engqondo. Uhlanganisa nje amehlo engqondo. Simo esinaso njengamanje. uLwesihlanu namhlanje kuntambama umhla ka 27 umhla ka 27 mhla 27 nasi simo esinaso. June. Nasi simo. Bese ubaba uyabona ukuthi besazama ukuthi uyakha iroof engekho la.
i-roof engekho la. Asisimo esikhona. Bese kushoda ini i-roof. Loti bizamela ufuna ukwakha ikhaya layo libe lihle. Kodwa nebhadi ngeshwa sikulesimo. Nalo nje futhi ibhadi nalo leli phoyisa lona leli dulile linebhadi nje kwalona. Amabhadi nje uzwe makuthiwa ibhadi liyakwazi kubo kwalo. So kushiya isimo esinjengalesi. Dubule innocent people. Nansi indlu. Kusezandleni zenu ke bantu base-Afrika. Kusezandleni zenu bantu base-Afrika. Kusezandleni zenu. Isimo lesi. Kunamanzi ngani. Yeah. Africa my continent, Africa my home. Isona simo ke lesidinga ukuthi sisi-attende sisonke sibambe ndawonye sibonge uthini singaphuma nayo. Mhlambe enye into umuntu angayibuza ukuthi njoba lesigameko senzeke ngomsombuluko kwaLwesibili uLwesithathu kwaba ngoLwesine washona ubabweni. Ukhona yini umuntu officially oke wafika ezonitshela la ekhaya noma ezotshela wena la ungakhona noma ezotshela umama wala ekhaya? Awusithathe lapho. No, aphansi kuzobe namhlanje ayikho umuntu official owafika. Kuze waba ukuthi ngize ngakhona mina izolo. Emhlali epolice station. Lesifike nje basamukela futhi nakhona ngesandla sifudumele. Kuselikhohleke igama lephoyisa lathi lisiza but sitheme sifike sitshela ukuthi safisa chaza isitori ukuthi size ngani igama kubani ngize ngani base no ngiyakhumbula ngalo incident le nto engabe sengabatshela ukuthi lo muntu lo dubulekile unfortunately udlule ngotheni bekwizolo ngalesikhathi. So basi bebengekho aware ukuthi usedlulile but base bezoqhubeka necase from attempted murder to murder. And then base bekune information yephoyisa ekade kuyilona in charge of i-case leyo. So singe ngaphindela emuva ke mandeni izolo then ekseni ngavukela futhi emhlala again ukuze ngizozwa kule phoyisa ke kuyilona in charge of le case ukuthi what's the way forward kwenzeke yini yonke le information le. Unfortunately ngifike emhlala lingekho ngizange ngithole ngahlangana linya I think ubathu uJacob uJacob okuyena uthe akekho lo muntu esengize kuyena but angathokozela ukusisiza if singenankinga. Singimbikela ke story ukuthi kwenzakaleni then abasasitshela ukuthi vele le case akumilanga ngabe ibanjwe iphoyisa. Ufisho ke uye was director to uCaptain. Yes. Amaphoyisa. So naye futhi idaba lethu ufike nje wathathela phezulu wadlusa amazwi enduduzo wasitshela ukuthi uzodlusela kwesina investigator from iPT. It's of which uyifonele sikhona ngaphakathi office wanika wonke ama details wasinika nasama details nami ngamfonela to make appointment on Monday. Ukuthi wathi angifike on Monday and then we can speak sibonga ukuthi kuphumana. Sibonga nje indlela kade basiphatha ngakhona emhlanje. Okay. Uma wakho lolu daba lokudutshulwa uluzwa via ifoni ngenzwa bethi akekho umuntu ozile nje ukuzomchazela ukuthi sekudutshulwe nina akekho umuntu ozile wazonichazela? No, akekho umuntu ozile wasichazela. Useyadlula ke manje ubaba sekufika esikhathini sokuthi uyadlula nakhona uwena ofika futhi uyosho ukuthi hayi usedlulile ubaba. Kunjalo. Nizwa kuma corridors uma wakho naye uzwa etshelwa ngocingo? Yebo, kunjalo futhi. Okay.
khuluma nabantu base-Afrika, khuluma nabantu base-South Africa ukuthi yini ongafisa ukuthi yenzeke kulesimo sekusona. Bengingathanda ukuthi mhlambe singasizakala khona ukuze mhlambe sithole ukulungiswa ukuze izingane zikwazi ukuqhubeka nemfundo especially le encane because le encane njengamanje izu grade 10. So I think yena umuntu omdinga kakhulu baba wethu more than thina simdinga. Mina sengimdala already sengiyakwazi izinto zami but laba abasenza ngemovie bona bamdinga kakhulu. So if ngaso mhlawumbe thola usizo lesingathola ngakhona singalijabulela noma inhlobo nasiza singalijabulela. Bangaka abafundayo? Luckily uyi-1 usisi wami usamane usase college. Okay. Yes. And then uyi-1 use high school. Okay. Seshilo mfowethu ayibambe ikhona bafowethu ayibambe Africa my continent ayibambe futhi bese siyaqinisa. I thank you.